Inyandezulu. Myeni wami. Sithando sami. Hayi ke. Ngiyakwazi-ke. Sekukhona okukhathazayo. Impela. Yebona nje udlame lwamatekisi sithando sami. Lubi. Kufa abantu. Sithando sami. Imindeni, abantwana. Ngicabanga ukubabiza. Ngibahlalise phansi. Babe nesivumelwano. Basebenzisane. Bashintshe indlela zabo. Ngoba akukwazi ukuqhubeka nje. Kodwa mvela sangifuni ukuthi uyifake nawe kulolu dlame. Cha, khululeka sithando sami. Akukho kubi okuzokwenzeka kumina. Sizobakhulekela. Ngingathanda nami ukuthi ngikhuleke nawe. Ngempela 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 unesiqiniseko sokuthi uyafuna ukuyenza lento. Bengingenze lento baba ukuba bengingaqinisekisile. Ngizoba unkosikazi qotho kuwena, ngikuhloniphe futhi. Phinde ngibe umama olungile kubantwana bethu. Kodwa ke phela into esengifuna ukuyazi lapha ukuthi kubo bonke nje bengaka umuphi lona ozohamba eyongena esibayeni sakaMthembu. Thina njengophakathwayo sithe masihlala phansi sabonisana silinyukunya silinyukunya silimunyunga lolu daba sase siphuma nesinqumo esingumnqamulajuqu sokuthi okuyena yena nangu uBusisiwe. Bazalwane, inkonzo yanamhlanje sizoyivula ngezwi lenkosi bazalwane. Sizofunda khona lapha encwadini yamaHubo 16. Lapho isho khona incwadi engcwele ithi Ngiza kumbeka uJehova phambi kwami ngokuba usesandleni sami sokunene bazalwane ngoba mangabe unesandla sokunene unoJehova esandleni sakho sokunene bazalwane akukho ongephumelela empilweni yakho haleluya ngoba uma ukhuleka kwelihle igama lenkosi yethu uJesu akukho okungeke kuphumelele habayo khuleke egameni le nkosi obaya bayakusindiswa wona uyasho umbhalo.